Kwisifundo sanamhlanje sisaqhubeka nayo i-purification kodwa sigxila kakhulu namhlanje kumankanka we-sinus area. Kungani-ke le ndawo ibaluleke kangaka-ke? I-sinus area-ke amankanka awayona nje indawo yokufaka umoya kodwa ixhumene ney'ndawo ey'julile-ke zokusebenza komzimba wethu. Ama-senses wethu owu-5 alawulwa laphaya emankankeni. Uma ukwazi ukuphefumula kahle, ubona kahle, uzwa kahle, u-taste-a kahle, yonke into nje yakho ephathelene nama-5 senses ilawulwa laphayana-ke. Ake sijule-ke ngayo. Ukuphefumula noma ama-breathing pathways. La amankanka ayingxenye ye-system eletha i-oxygen emzimbeni. Siyazi ukuthi umqondo wethu udinga umoya o-clean, o-smooth, oflowayo umzuzu nomzuzu. Kuphinde kube khona i-olfactory nerve. I-olfactory nerve ile nerve ephathelene nokuphefumula. Iyona nerve ebalulekile kakhulu futhi emzimbeni ngoba isi-connect-a kwi-memory noma ukukhumbula. Yikho sishisa impepho, uma ngabe sishisa impepho isixhumanisa nabaphansi. Iphinde futhi isisize ukuthi sikwazi ukuba ne-intuition, lokhu okuwumuzwa wangaphakathi. Isisiza kwi-instinct, lokhu ukwazi kwangaphakathi, lento ekutshelayo, your sixth sense. Uma amankanka akho ehlanzekile engekho blocked, uyakwazi kahle ukuzwa kahle, i-sixth sense yakho iyakhumbula. Kube ne-emotional regulation. Uyakwazi ukuthi-ke uma uphatheke kabi, siyazi ukuthi siye sithi thina, take a deep breath if you are angry, take a deep breath. And then ukwazi ukuthi ube ngconywana ngoba usuphefumulile noma mhlambe wathatha i-walk waya phandle, kungaba mhlambe bekwi-argument njalo njalo. So iyasiza kakhulu-ke amankanka kulezo zimo. Kanti-ke konke lokho esikuphefumulayo ku-trigger-isha deep ancestral memories. Yikho kufanele ukuthi manje siphume ey'ntweni ezingekho natural, singene kwizinto ezi-natural njengokushisa, sishunqise, ama-incense sticks, ama-cones, impepho, zonke lezo zinto ezi-natural. Amankanka aphinde asondela ne-pineal gland area. Njengoba amankanka-ke ehlala nje right next to i-pineal gland. I-pineal gland siyazi ukuthi ilawula ama-sleeping cycles kanye nama-hormones. Iphinde futhi ilawule i-deep consciousness, ubuthina bangempela, ne-intuition kanye ne-spiritual clarity. Uma-ke amankanka ethu blocked, i-pineal gland iya-affect-eka, okuzo-affect-a i-mood yakho, ne-clarity, nezinye izinto njalo njalo. Iphinde futhi-ke ama-sinuses baluleke kwi-immune pathways. Njengoba sazi ukuthi i-immune system yethu iqala emakhaleni nakuma-sinuses. Konke lokho okuwamafinyila, the mucous membrane, e-protect-a wena from i-bacteria, nobuthi, nama-toxins, ne-pollution. Amankanka-ke noma i-sinus area iyona mgudu la kuhamba khona ama-energy pathways. Angithi thina siya-meditate-a, siyaphefumula, yonke nje lento isuka laphayana-ke. Njengoba-ke amankanka ehambisa i-energy, the prana, the chi, the life force, as above so below, as within so without. Ila siletha khona lamandla omkhathilibe esiwangenisa kuthina ngaphakathi. I-sinus area-ke i-overlapha ne-third eye chakra, ne-ajna nerve center kanye ne-frontal brain lobes, okuyi-higher consciousness. Siyazi ukuthi ngokwey'mfundiso zasendulo kwakunenkolelo yokuthi-ke amakhala nama-sinuses a-regulate-a i-intuition, i-inner vision, ne-clarity kanye ne-spiritual communication. I-intuition ilokhu kokwazi kwento ukuthi hayibo khona into engitshelayo ukuthi ake ngiye kule ndawo. Kanti i-inner vision ukwazi ukuba nemibono, uboniswe izinto. I-clarity ukuthi ube ne-sure yento ukuthi ngiyangabaza kulokho kodwa lokhu ngine-sure. E-spiritual communication-ke ukuthi ube nalema-messages angenayo kuwena. Alokhu nje ube ne-inner knowing, ube nokuthathiseleka kolwazi olulokhu lungena nje kuwe
spiritual. Ayikho into oyifundiswe umuntu kodwa uyayazi lento, kodwa hhayi ukuthi ngoba nakho ukhona la uyifunde khona. That is spiritual communication-ke. Kanti-ke le ndawo esiphila kuyo le esibiza ngalo mhlaba we-third dimension ayikho natural. It is not a natural environment. Yebo, siney'hlahla, sinamanzi, sinemvula, sinayo yonke into ney'lwane okuyindalo nemvelo. Kodwa le situation yethu as ama-living species ayikho natural. For example, sihlala endaweni la kukhiqizwa khona ama-fumes nama-gases, sisebenzisa iy'moto ezinama-fumes nama-gases. Izinto ey'ningi azikho natural. Kanti-ke njengoba singekho kwi-environment e-natural, nama-elites athagetha yona le sinus area ngoba bayazi ukuthi uma bekwazi ukulawula into oyiphefumulayo noma ukuphefumula kwakho, bakwazi ukulawula wena uqobo. Buka for example, siye sithi thina yeka ukulalela iy'ndaba. Uma uyeka ukulalela iy'ndaba, ukuphefumula kwakho akufani nokomuntu olawula iy'ndaba. Uma uzwe ukuthi kufe abantu abangaka endaweni ethize, uyaqala manje uthuke. Hhayi ukuthi le nto uyenza intentionally. I-system yakho iyakwazi ukuresponda based on ifear nokuzama ukuba protected yona. Uzophefumula shela uthi hayibo, yonke leyo nto. Kodwa uma ungayilaleli iy'ndaba, awuphefumuli njengomuntu ohlezi ethukile. Uma uzwe ukuthi intengo yokuphila noma amanani akhuphukile, kushintsha indlela ophefumula ngayo. So, uqaphele lokho ukuthi ukuphefumula kwakho akungalawulwa abantu abangaphandle. Uma sihlala kwi-meditation siyaphefumula, sihlanganisa ngisho i-index finger kanye nesithupha, lo munwe wokukhomba. Lokho kuyasiza ukuthi ungenise umoya kahle. Kodwa uma uwumuntu ohleze nokungcola ngaphakathi, isikhathi esiningi abantu siye sizwe ukuthi mhlambe banamankanka, umuntu uthi noma omunye umuntu mhlawumbe uhlezi enamafinyila, sekuze kube normal. Umuntu uthi hayi uma kusekuseni ngiba namafinyila noma uma kuyoshona ilanga ngiba namafinyila. Abanye sekuze kwa-normal ngale ndlela yokuthi abasa-pay attention kuleyo nto, kanti kubalulekile ukuthi sikwazi-ke. Ama-elite ayakwazi lokhu ukuphefumula nokubaluleka kwe-sinus area, yikho beyithagetha kangaka-ke. I-modern society-ke i-create ama-conditions a-block-a, adunge lezi ngxenye-ke ezibalulekile-ke. Bakwenza kanjena-ke lokhu. Okokuqala i-pollution nama-chemicals. Njengoba bese ngibalulile, iy'moto zi-cause i-pollution. Ama-factory, ziningi ezinye izinto ey'khiqiza i-pollution kwi-environment esihlala kuyona. Okuningi asikuboni, baze baspraye ngisho umkhathilibe, baspraye wonke ama-fumes just so that bazokwazi ukuthi basi-control-e. Bese kuba ama-fragrances, ama-perfume. Ama-perfume awalungile for umzimba wakho, awalungile for your brain, awalungile for your sinuses. Uma umuntu othanda i-perfume, zibuze ukuthi njengoba ngifaka le perfume, ngiyifakela bani? Isikhathi esiningi uma ufaka i-perfume, awuyifakeli wena, uyifakela ukuthi khona uzonuka kahle kulabo bantu o-around bona. Uma uneqiniso uzokuvuma lokho. Uma usane-cognitive dissonance, usayikhohlisa, uzothi hhayi mina ngiyayithanda i-perfume ewukuthi inuka kamnandi, this is my scent, this is what. Yazi ukuthi yini ekhanda lokho? Into ekhanda lokho ukuthi the more ufutha i-perfume, the more u-identifya naleyo scent. The more ushunqisa impepho, the more u-identifya with i-memory ekuvukelayo ngesikhathi uyishunqisa impepho. Uyazazi ukujula kwakho ukuthi ngubani, you know who you are, you remember your roots, uyazazi ukuthi uyaphi, yonke leyo nto. Uma wena uthanda i-perfume, the more u-spray, the more u-identifya with the chemical reaction and ama-tendencies azokunikeza yona. Abantu bazokuncoma bathi yazi yanuka kahle i-perfume yakho. Oh, your brain automatically picks up, oh, this is good, people like this, let me put it again, let me put it again. And the more uyifaka, u-identifya with the fragrance. Ama-sinuses wakho awayithandi a-fragrance. Your brain doesn't like a fragrance. Kube ama-industrial toxins nje, wonke nje ukukhiqizwa kwezinto, uma-factory, konke ku-irritate ama-sinuses wethu.
Okunye abakwenzayo uku-affecta le ngxenye powerful okuyi-sinus area, ama-processed foods noshukela. Konke lokho esikuthandayo kuwukudla okumnandi, oma-chips, amaswidi, o-chocolate, konke ku-create-a i-inflammation kwi-nasal passage. Siyazi uDr Sebi uyasiluleka uthi, uma ufuna ukuphila, qala ususe yonke into ekhiqiza amafinyila emzimbeni wakho. Once wasusa amafinyila, uzokwazi ukuthi ususondele ekubeni umuntu ophelele. Yiyo-ke le ngxenye ethinta processed foods and sugars. Hhayi ukuthi asizidli izinto ezi-processed kanye nezinto ezinoshukela. Amatiye siyawathanda, nami ngiyalithanda itiye, no-chocolate ngiyawuthanda, namakhekhe ngiyawathanda. Kodwa akusuba yinto oyenza everyday. Futhi uma ngabe wenza noma udla lezi zinto ezidistebha le ngxenye ebalulekile okuyi-nasal area noma i-sinus area, kuzofanele ukuthi wenze imizamo yokuthi uphinde uyi-regulate esizongena kuyo kafushane ukuthi ngabe siyiklina kanjani. Enye indlela abayisebenzisayo-ke i-fluoride and heavy metals. Lokho ku-affecta-ke i-pineal gland nama-sinus-ke ne-pituitary region indirectly njengoba sesazi ukuthi i-fluoride ayikho right ngoba iya-block-a your third eye njalo njalo. Nama-heavy metals, lezi zinto ezitholwa kuma-aluminium, ku-tin stuff, zonke lezo zinto, aluminium foil, zonke lezo zinto zihamba ziyo-affecta i-pineal gland yethu ezosibhlokha singakwazi ukubona ngehlo likamoya. Okunye abakusebenzisayo ama-cold indoor air noma ama-air conditioning nama-fan. Konke-ke lokho ku-drya out ama-sinus wethu kuwenze abe weak, abe ntekenteke, okuzokwenza ukuthi i-natural protection singabi nayo. Oke ubheke uma ngabe ulale nefeni mhlambe ebusuku kade kushisa, wavula ifeni, umzimba wakho awukwazi okungakutsheli ukuthi khona into e-wrong eyenzakalayo. Kungaba amankanka akho aya-affect-eka. Abantu baze bethi, hhayi mina ifeni angiyithandi, ifeni iyangigulisa. Ifeni ayikugulisi, i-drya out ama-sinuses wakho. That is just i-process eyenzakalayo and kufanele ukuthi uyisebenzise ngendlela efanele. I-drya out ama-sinuses wakho ikwenze ne-natural protection yakho ibe weak. Ama-aircon ema-ofisi awakulungele ukusebenza kwama-sinus wethu. Okunye i-chronic stress. I-stress-ke lesi esilokhu sikhona siphindelela siyenza ukuthi ama-frontal lobes wakho ashrinke noma anciphe okuzobhlokha indlela ophefumula ngayo, kwenza ukuthi ama-facial muscles wakho abe tight. Okunye basebenzisa ama-pharmaceutical overuse. Uma wena uthatha ama-medications, usuppressa i-natural mucus cycle. So, uma wena unalezi breathe ease, zonke lezi zinto ey'thathwayo ukuthi o-Sinutab, zonke lezo zinto azipholisi ukujula komsuka wey'nkinga ezikwi-sinus area yakho, kodwa nje zisusa zisaphrese ama-symptoms nje kuphela. Ngesikhathi-ke ama-sinus wakho ne-pineal gland nemigudu yakho yokuphefumula iblokhekile, umuntu-ke noma imuphi uba nje umuntu ohlezi ekhathele, ohlezi emotionally, awuboniswa wena, ayikho into oyaziyo, uba disconnected from your inner guidance. And-ke ukuba disconnected-ke kulula ngoba sikunikezwa ngey'ndlela ey'ningi esingekho aware of zona. Uma-ke uwumuntu o-disconnected, kulula ukuthi ulawuleke kwi-society. Ulawula socially, financially and emotionally. Endulo babevikela kakhulu le ndawo ngoba babeyazi ukuthi inomthelela omkhulu ekusebenzeni komuntu. Iy'ndlela-ke ababey'vikela ngazo nathi esingayi-adopter esikhathini samanje ukuze sizokwazi ukuthi sibuyele emandleni ethu. Ukugquma akukona nje ukuthi ugqumela ukuthi uvule ama-pores emzimbeni. Ukugquma kudila even ne-sinus area yakho. Kube amakhambi ahlukahlukene-ke. Maningi amakhambi asetshenziswayo ukuze uzokwazi ukuthi udile nale ngxenye. Amanye ayadliwa, amanye ayagqonywa njalo njalo, amanye ayagcotshwa. Bese kuba i-breathwork. I-breathwork niyazi ukuthi ibalulekile kakhulu. Into ekufanele siyenze nje everyday, angithi uma sivuka sithatha 10 deep breaths ngoba si-regulate our nervous system, i-breathwork. Kube i-cleansing, ukukhuculula-ke le ndlela le yangaphakathi esizongena kuyo manje ukuthi siyikhuculula kanjani. Kube ama-natural scents,
Kungaba mhlambe o-lavender, zonke lezo zinto ezi-natural, ayi lezi esizenzele zona, ayi ama-perfume, ayi ama-perfume lawa thina esiwenza as ama-scents akhandwe a-artificial. Kube yi-sun exposure, ukuba nje selangeni kuyakuphilisa kakhulu. Kube i-grounding, ukuhamba ngezinyawo phansi, ukuba sesihlahleni, ukuhlala phansi kwesihlahla. Kube ama-nasal oils, izinto lezi ey'gcotshwayo-ke kanye ne-meditation. Abantu basendulo babe-protect-a kakhulu-ke le ndawo okuyi-sinus area ne-third eye region ngoba it is i-gateway ye-clarity. Nazi-ke iy'ndlela eziwu-4 zokwenza ukuthi i-nasal noma i-sinus area yakho ibe eqinile nevikelekile natural. Kanti-ke uma nithanda ngingayenza-ke ne-routine ephelele, kodwa-ke manje sizothi fahla fahla kuleya-ke ningangitshela kuma-comments uma nifuna ngenze i-routine ephelele malungana nale ndlela yokwenza ama-sinus area abe strong and protected natural. Eyokuqala into esingayenza ukustima ngojinja. Kulabo nje abantu abazaziyo ukuthi yazi mina ngiyaziqonda ukuthi nje angisebenzi nje kahle. Ama-nasal area wami ngihlezi nginamafinyila, ngiyagula angiguli, umkhuhlane anginamkhuhlane. Uyazazi ukuthi wena uhlezi, stima ngojinja. Ujinja uvula ama-breathing pathways deeply. Kanti-ke ujinja ubalulekile futhi kakhulu ngoba uhambisa i-prana ne-chi, uvula ama-nerves lawa ahambisa the prana and chi nakuma-meridians njengoba besike sabalelwa kwividiyo engaphambilini. Ujinja o-warm, oyitiye, kungaba mhlambe unojinja lo oyisithelo noma upowder, uwenze nje ufake emanzini ashisayo noma afudumele, uphuze njalo ekuseni. Kuklerisha-ke i-mucus ne-inflammation nje ukuvuvukala kwangaphakathi kanye namafinyila azobe ekhona kuwenza ukuthi abe ngcono. Bese kuba khona i-castor oil-ke ongabe ongayigcoba-ke mhlambe kwi-forehead ezokusiza ukuthi ku-circulate-ke igazi, i-drain nayo yonke into-ke eblockekile ngaphakathi. Kube ama-breathing exercises, namaningi ama-breathing exercises kakhona ongawasearch la ku-YouTube. Khona nje ya-Wim Hof engiyithandayo kakhulu ngoba idila kakhulu nokujula kokuphefumula kwethu, ne-box breathing njalo njalo, oku-increase-a i-oxygen ivule nama-sinus. Okunye esingakwenza-ke uku-avoid-a-ke artificial fragrances njengoba bese ngibalulile. Ama-perfume, zama ukungayifaki i-perfume ngoba ngesikhathi ufaka i-perfume uyifakelani? Yebo, usuyazi ukuthi-ke vele uyifakela abantu, kodwa wena uthini ngawe? Ngesikhathi ufaka i-perfume uzama ukubalekela ukuthi unganuki. Yebo, abantu abaningi mhlambe kungenzeka ukuthi bakhulu ngomzimba, umuntu uzothi hhayi kuhamba usuku ngibe nesimuncwana. Le perfume oyifakayo does not hide isimuncwana. Mhlambe kuwena njengoba ufakile i-perfume, ngoba ngithi uwena ohamba nale perfume ey'mpahleni zakho, you will have i-illusion yokuthi fresh kanti you are not fresh ngoba wena you can smell le perfume kodwa wena ungcolile. Wena you need to go to the bathroom and freshen up. Yikho fanele uhlezi unama-wipe uma umuntu othanda ukuba nesiqu. Usebenze kuleso siqu sakho. Why do you have so much weight? Why uzoba nesimuncwane ekuhambeni kosuku? Iba neqiniso kuwena ngoba le perfume oyigcobayo ayifihli ubuwena nokuhlanzeka kwakho, ikunikeza i-illusion yokuthi you are fresh when you are not. Sik-avoid-e kakhulu-ke ama-perfume ngokukhuluma ngawo nje ngijule ngelinye ilanga ngoba awa-affect kuphela ama-sinus area, a-affecta nezinye iy'ngxenye zangaphakathi zama-organs. Konke lokho ku-irritate-a i-nasal lining. Okunye esingakwenza i-salt water rinse ebizwa ngenethi, okuyiyona eklerisha-ke safely and naturally. Kube i-sunlight esiphongweni. I-sunlight esiphongweni uma uya elangeni uphumela phandle, yeka ukulokhu ufaka iy'buko, ama-sunglasses ngoba wena awufuni ukushiswa ilanga, ufake ama-sun hats ngoba nakhu awufuni ukushiswa ilanga. Siyaphuma kulezo zinto ngoba zi-block-a le information ekufanele ngabe siyingenisa directly la idingakala khona ey'nxeleni ey'julile
zomzimba wethu bese thina siyayi-block-a ngezinto ezingekho natural. Ukwenza ama-sinus area wethu amankanka ukuthi abe ahlanzekile futhi na-strong, ukuthi njalo ekuseni uma ngabe uvuka, umchamo wakho wokuqala uzowufaka entweni la uzokwazi ukuthi uwusebenzise khona, bese usebenzisa wona umchamo wakho ukuze uklinze ama-sinuses wakho. Kanjani na? Emakhaleni wakho uzolivala ikhala ngale nto ozobe uyifaka. Kungaba mhlambe ithibhothi, mina-ke ngisebenzisa isigubhu se-Powerade. Ngichamela kwisigubhu se-Powerade. Yebo, umchamo wami wokuqala ngiwuchamela kwisigubhu se-Powerade. It's about 500 mils womchamo. Bese ngifaka la ngibe kusinki, ngizoyikhombisa ividiyo, ngibe kusinki, ngivale ikhala elilodwa ngale Powerade bese ngiyaskwiza-ke kuphume ngapha. Lokho-ke kuklina ama-sinuses wami-ke, kanti siyabona nasey'thombeni la ungasebenzisa ithibhothi, kungaba wena owaziyo ukuthi iyiphi. Mhlawumbe ungathenga izinto zakhona lezi zokuklina, lezi ey'thengwayo nasema-pharmacies zikhona izinto ongayithenga ukuze uzokwazi ukuthi ukline ama-sinus area wakho, which is a nasal cleanser-ke. Ziningi izinto ongazenza-ke. Yini umchamo kube yiwona esukhethayo? Umchamo ukwi-room temperature. So njengesikhathi wena uma uvuka uhambe uyochama ekuseni, lowo mchamo wakho usebenzise immediately. Hhayi ukuthi uzolokhu ulinda ukuthi uzowusebenzisa ngesinye isikhathi, uwusebenzisa immediately. Njengoba-ke lo mchamo wakho usebenzisa immediately, uzoflasha-ke ngawo. Kusho ukuthi uzoba yi-routine yakho. Kwenze lokho every day. If ukwenza ekuseni uzowubona umahluko, uzowuzwa umehluko immediately. Uyabona lokhu ukuphefumula kwakho okukliye, okune-clarity, okuthola uma ngabe uhlanganise i-index finger ne-thumb finger bese uyaphefumula. Uzokwazi ukuthi ube nako lokho kuba clear kwe-pathway yakho immediately just ngokuflasha nje ngomchamo wakho. Umchamo wakho unawo wonke ama-nutrients adingakalayo ukuze aflashe your sinus area. Njengoba usebenzisa umchamo, uyizwa futhi nama-5 senses wakho azo-improve over time. After a week uzoba nomahluko omkhulu. Njengoba sinama-5 senses thina, siyezwa, siyalalela, siyasmela. Abantu abaningi abasakwazi ngisho nanokuzwa ukuthi into inuka kanjani. Abantu abasenayo ngisho i-sense of taste. Lokho ingoba ama-nasal passages or ama-nasal sinus area i-blocked, igcwele ubuthi. Njengoba-ke uzoyiflasha wena ngomchamo wakho njalo wasekuseni, kuzokusiza ukuthi-ke uzobuyelwa ngisho nane-taste. After a week uzoqala ukubone lokho. Over time uzobona kubuya ngisho nane-sixth sense yakho, lento yokutshela ukuthi ake ngiyeke ukuya lapha, ake ngiye kuleya ndawo. Abantu abaningi abasenayo leyo nto. Noma uhleli nabantu awusezwa ukuthi khona into e-wrong, kodwa once wayiclearisha leya sinus area yakho ngomchamo wakho wasekuseni, uzoqala ubuyelwe yiloko okwazi okujulile okuzo-improve even i-visualization yakho. Mawuhlala uvisualize, not even uhlala uvisualize, let's say ufuna ukuthenga something, uhalela ukuba nento ethize, already you are just thinking about it ngaleso sikhathi. Mhlawumbe use-office, mhlawumbe usekhaya, you are just thinking about it. Kodwa ngesikhathi uyicabanga manje sekuzoba clear, usezoba ne-flash, usuzoba ne-imprinted image ezokwenza ukuthi i-manifestation yakho ibe much faster ngoba umqondo wakho, khumbula, uregister clear images in your brain. So ngesikhathi-ke wenza-ke le urine cleanse ekuseni, uzobona ukuthi izinto ey'ningi zizoba lula in terms of visualizing. Even ukuphefumula kwakho, lo moya owufakayo, as within so without, uzobona ukuthi usungena kalula kanjani. Once ukwenzile lokho, ngeke ufune ukukuyeka ngoba uzowuzwa immediately lo mehluko. Mhlambe-ke bungakujwayele-ke ungaba ne-challenge, kodwa zinikeze isikhathi ukuthi ukwazi ukuyimasterisha lento ngoba ayikho into engcolile ngomchamo wakho. Umchamo wakho is a collection of waste inside your body, kodwa it's also a collection of nutrients ngoba wena obuphuza, wena obudla, yonke lento is collected
Yebo, there are certain chemicals akhona ngesikhathi futhi ukhipha umchamo wakho u-sterile. Engingakululeka kukho-ke ukuthi njengoba uzobe uchama entweni, zama ukuchama entweni okuyiyona ozoyisebenzisa ngesikhathi usuklina. Ungachami ebhakedeni bese uthatha lowo mchamo uwuthele entweni, cha. Zama ukuchamela kuleyo nto. Ngumuntu wesifazane kodwa ngiyakwazi ukuchamela kwisigubhu se-Powerade. Uma uthanda ungasebenzisa ngisho nane-teapot. Uyayazi indlela wena ozoyibonela, your higher self is going to help you uma ufuna ukuyenza lento ukuze ukwazi ukuthi yenzeke. Emva kwalokho uyabeka usebenzise immediately and then you are done for the day. And then ungaphinde futhi wenze nangakusasa. Uzohamba futhi uzwe ukuthi ayibo, emva kokudla ukudla okuthize uzozwa ukuthi hayibo, nakhu ngiblockeka, kakhulukazi ama-dairy products. Ama-dairy products immediately you can feel i-congestion uma uqeda ukudla i-dairy products ngoba ibanga kakhulu i-inflammation kwi-sinus area yakho. Ngiyathemba ukuthi sifundile namhlanje ngokwe-sinus area. Ngitshele kuma-comments ukuthi ngabe wena wake wezwa yini ngalento, ngabe mhlambe yinto willing ukuthi uyenze noma cha, umchamo wakho uyawunyanya. Okunye-ke kungaba ibhonasi engingakunikeza abantu ukuthi mhlambe kulo 500 mils mina njengoba ngichama 500 mils ekuseni ngiyaklina, mhlambe inkeshezana esalayo maybe about 100 mils ngiyawuthatha lowo mchamo ngigeze ngawo ubuso. Ukugeza ngomchamo ebusweni kususa iy'nduna, kususa bonke nje ubutho obukhona. Lokhu thina sikuthatha kuma-chemicals lawa esiwathengayo kuma-beauty products. So uma nama-skin conditions, ususa ngisho nanesinyama, ususa ngisho amathunzi umchamo uma ngabe ugeza ngawo ebusweni. So yeah, kungabe mhlambe wake wayizwa-ke lento-ke, ni-comment ni-share ni-like le video, ngiyabonga kakhulu. And i-purification is very deep, very very important ukuthi siyenze ngoba ngaphandle kokwenza angeke size sibe nakho ukwazi kwangaphakathi. Uma sizoyilalela le video singenzi, okusho ukuthi siyifanele labantu aba-collect information engenasidingo. Thank you.